Ya. Lithi izwi lenkosi njenganalokhu uMoses aphakamisa induku ehlane kanjalo nendodana imelwe awuzalwane. Uma ngizothi angisho njalo namhlanje manje ukuthatha ngikhulume le ndaba angazange ngize ngiyivule ngiyibheke kodwa uma ngicela manje angisho kanjalo ukuthi imelwe phakanyiswa. Ake sibe sekhoneni benkosi egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Ngicela attend, okay. Kulungile. Haleluya. Njengalokhu awu amen bangcwele. UMoses aphakamisa induku ehlane. NoJesu njani umelwe ukwenziwa njani? Ayikho enye into ekumele siyiphakamise ngaphandle kwegama likaJesu. Ngimi nje lana ngimi ngenxa yegama likaJesu akumile ngamagama abantu. Hayi haleluya. Awukwazi ukuma igama likaJesu lingekho. Njengalokhu uMoses ayawubangcwele haleluya ehlale ayiphakamisa no-Aaron wazomlekelela bamsekela noJesu njalo umele phakanyiswe. Sekhoneni lenkosi egameni likaJesu. Ibandla libe sekhoneni lenkosi egameni. Ake sivulele izwi sikhulume ngalo. Livule livule lisho lilapha egameni likaJesu lisho. Oh hallelujah. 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 Isho kakhulu. John chapter 3 verse 14. Oh yes Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. Njengalokhu uMose aphakamisa inyoka ehlane, a bronze snake. Hallelujah. On a pole in the desert. Waphakamisa inyoka ehlane in the desert. Hallelujah. In the same way, the Son of Man must be lifted in the desert. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Kanjalo indodana yomuntu imele kwenziwa njani? Phakanyiswe. Ayuthule ebandleni bazalwane. Uphakanyiswaphi ehlane? And in the time le nyoka iphakanyiswa iba phezulu kunezinto abebangcwele abebazalwane abantu babelimala abantu babengayibheki le nyoka bafe bangaphili kodwa babeyibheka bathola ukuphila ngenxa kaJesu masibheke yena sithola ukuphila. Awusekhuleni benkosi egameni likaJesu. Sisekhuleni benkosi egameni likaJesu. Sisekhuleni benkosi egameni likaJesu. Awakekho omunye okumele siba simphakamise. Alikho elinye igama okumele siliphakamise. Akakhona amagama emhlabeni kodwa alikho ekumele siliphakamise. Awu haleluya. Egameni likaJesu elinamandla. NoMoses kanjalo ngenduku ayiphethe wayeyiphakamisa. Awu amen bangcwele ngoba konke sinqoba ngakho kuyaphakanyiswa. Awu bangcwele size Nkosi. Size Jehova Jireh. Simele ukumphakamisa. Simele ukumphakamisa. Nasehlane simele ukumphakamisa. Nasempini simele ukumphakamisa. Noma izinto zingahambi kahle simele ukumphakamisa. Egameni likaJesu Kristu. UJehova Jireh uphenduka abe yiyona noma yiphi into abayicabanga. Ngelinye ilanga uphakama abe yinyoka. Phakanyiswa ngaphezulu kubonakala inyoka yethusi. Ngelinye ilanga kubonakala iduku iphakanyiswa. Egameni likaJesu. Ngelinye Imele ukuphakanyiswa. Imele ukuphakanyiswa. Imele ukuphakanyiswa. As Moses lifted up the bronze snake on a pole, unaphi? Umbeke kuJesu. Hayibo bazalwane, enhliziyweni yakho umbeke kuJesu. Esimweni obhekene naso umbeke kuJesu. Hayibo bazalwane, esimweni obhekene naso umbeke kuJesu. Izimo obhekene nazo uJesu umbeka phi yena? Ngabe usaphakanyisiwe yini? Hayi haleluya! Ngoba kukhona ezinye izinto abantu abaziphakamisayo. Ngabe uJesu wena usawuphakamisile yini? Amen. Ay haleluya. Amen. Kumele uphakanyiswe. Hallelujah. Kumele uphakanyiswe. Amen. Kumele uphakanyiswe. Nasebusuku mawulala kumele uphakanyiswe. Ekuseni mawuvuka kumele uphakanyiswe. Uthula kanjani ungakhulumi naye ekuseni? Ayephakanyiswa khona isandla. Wasiphakamisa awu abantu bangcwele uJoshua esempini uma ngabe isandla sikaMoses sehla impi kaJoshua iyahlulwa. Hayi haleluya. Ake sivule egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Isho. Sengikhona isho. Haleluya. Nazo-ke. Exodus 17. Hallelujah. Hallelujah. Ulwa nama-Amaleki. Awufuna verse 9. UMose wathi kuJoshuwa, Sikhethele amadoda uphume ulwe no-Amaleki kusasa. Ngizakuma esiqongweni sentaba, induku kaNkulunkulu isesandleni sami. Uyabona ukuthi akakwazi ukunqoba ungamile esiqongweni sentaba. Awukwazi ukunqoba ungamile esiqongweni sentaba. Yebo, angcono awukwazi ukunqoba ungamile esiqongweni sentaba. Kukhona la kumele ukuthi uvele khona kubonakala ukuthi manje ubani omphakamisayo. Awu, haleluya. Awuphinde futhi ufunde egameni likaJesu. Besibala ukufunda. Verse 9. UMose wathi kuJoshuwa, Sikhethele amadoda, uphume ulwe no-Amaleki kusasa, ngizakuma esiqongweni sentaba. Awukwazi ukunqoba ungamile esiqongweni sentaba. Okusho noma amagama noma engathiwa yiphi into ekudonsayo ikuyisele emuva, lwela ukuthi ngiyayinyuka ngesiqongweni sentaba. Hayi haleluya. Ngoba ezinye izinto zidonsela emuva ngisho lapho kuthandaza. Akuthandazeki ngoba manje kunezinto ezibuyisela emuva. Kodwa lwela ukuthi uyasibongwenza. Hayi bazalwane, once wafika khona. Ngoba Pick out some men to go and fight the Amalekites tomorrow. I will stand on top of the hill, holding the stick that God told me to carry. Awu bazalwana sizokwazi ukunqoba ngaphandle kokuthi sithathe lento uJesu uNkulunkulu athi asiyithathe. Igama likaJesu sinikezwe lona sonqoba ngalo. That God told me to carry. Yabo la ngihamba khona ngithwele igama likaJesu. Yazi bengifunda kwenye indawo izwi lenkosi lithi umbuso kaNkulunkulu usenhliziyweni. Aliwukhombi phezulu, alukhombi phansi, uthi umbuso kaNkulunkulu laphi usenhliziyweni. La sihamba khona sihamba sithwele umbuso kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela manje ke siba sesiqongweni ukuthi yonke into elizama ukunyuka esiqongweni iyashaya. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Yes. UJoshua wenze njalo njengalokhu uMose eshilo kuye. Walwa no-Amaleki. uNkulunkulu ubeyithanda instruction ukuthi uyilandele. Yabona last week uNkulunkulu bekhuluma ngomlalelo. To follow the instruction. Hayi hallelujah. Lithi uJoshua wenze njani? Wenze njani? Ya, qhubeka ke. UJoshua wenze njalo njengalokhu uMose eshilo kuye. Walwa no-Amaleki, oMose no-Aroni noHure bakhuphukela esiqongweni sentaba. Kwathi uMose esephakamisile isandla sakhe, u-Israyeli wahlula. Kepha nxa esehlisa, u-Amaleki wahlula. Yabona uJesu wawumehlisa uzohlula. Kodwa mawuphakamisa uzonqoba. Amen. Hayi hallelujah. As long as Moses held up his arms, the Israelites won. But when he put his arms down, the Amalekites started. Hayi amen bangcwele. Okusho babengawini. Kodwa once induku yehliswa phansi, then they start to win. Amen. Yazi uma ngicela ukubuza, bacela mfundisi ukuthi ubhekene nani? Whatever ubhekene nakho unamandla okunqoba. Hayi hallelujah. As long as injani ake ngisho futhi ke lolu daba egameni lika Jesu Christ. Uma umzalwane ungathandazi, you never survive. Uma umzalwane omele izimo, obhekana nezimo, ahlulwe izimo engathandazi, you will never survive. Umthandazo ukunyukela entabeni. Umthandazo, uma uthandaza usukunyukela phi? Uyesiqongweni. Uyazi bacele mfundisi uma ngabe kuthiwa uyathandaza izimo zingavumi uzwe amandla engathi aphela the time uqhubeka uthandaza unyuka intaba. Hayi haleluya. Uzwe emoyeni wakho ungathandazeli but amazwi namagama lokhu washilo the time usho njalo uyanyuka uye entabeni uyozwa sekuqashuka lo sekuqashuka ingoba ususentabeni. Lapho uyothandaza umthandazo kusephela i-hour kanti uqala ungavumi. So kumele ukuthi umuntu anyuke entabeni kanjalo noJesu ngeke anqobe ngaphakathi. Sithandaze. Awuqhubeke ufunde sithandaze. Verse 12. Kodwa izandla zikaMose zaba nzima, bathatha itshe balibeka phambi kwakhe, wahlala kulo. Yo. O-Aaron noHure basekela izandla. Awukwazi ukunqotshwa ungaphakanyisiwe. Kwathi uma ngabe kubonakala ukuthi uyakhathala, amen bangcwele. Bathatha itshe wahlala phezu kwalo, bambamba isandla basiphakamisa ngoba kumele aphakanyisiwe noma ngabe kwenzakalani as long as ephakeme. Xolela into ozonisa la. Ubona lo mbantu lenduku la utotolo. Lithini khona iculo lithi nginika udondolo lisho njalo. Ilona lolo. Ah. Ilona udondolo. Nawu udondolo lapha. Ilibala lolo. Hawu. Lukhona udondolo nje. Noma lo gogo lolu. Hallelujah. Hallelujah. Imelo kwenzenjani uphakanyiswa nawe iBhayibheli ke. Ninamba bazalwane. Kwenzenjani uMoses? Bemlekelela. Funda. Verse 12. Kwathi izandla zikaMose zaba nzima, bathatha itshe balibeka phambi kwakhe, wahlala kulo. Lithi izandla zikaMose zabanjani zabanzima. Base bethatha itshe balibeka phambi kwakhe sehlala kulo. Hayi haleluya basebenze njani? O-Aaron noHure basekela izandla Basekela izandla zakhe uMose. Hayi haleluya. Okuwukuthi ngamanye amagama noma inyama ingasavumi noma engabe kuthiwa ubizwa ngogogo omdala ugogo ukhamane ogobile ongasavumi lutho kodwa mayethe egameni likaJesu awu haleluya amandla khona kuleli gama noma kungasavumi inyama isikhathele kodwa uma uthi igama likaJesu amandla khona. Ayi Nkosi yami. likaJesu. Egameni likaJesu. Awu amen bangcwele. Ulele ebusuku uhlaselwa amadimoni ekubambile into eziklinyayo kodwa wazwa lokuthe egameni likaJesu. Ithi yagcina sethi egameni likaJesu. Mhlawumbe ingafuni ukuthi uzimbeke yabo. Ithi mayiqhama ngemuva ingathi yakunyonyobela wothi egameni likaJesu. Ngiyakutshela bazalwane noma kuthiwa ulele ebusuku uthongo igama likaJesu linamandla. Linamandla. Khona izinto ezigcina zekupressa zekusuppressa abazona bakho enkonzweni usekhaya ulela wedwa egameni kodwa uthi egameni likaJesu ngoba imeko bhayi zithi zingavumi zingavumi uphansi ekhaya ulwe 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 uthi egameni ngesikhathi uphenduka amandla omlilo ayeshisa. That's the tip. That's the tip. That's the tip. That's the tip. Yini obhekene nayo? Yini le hlasela ebusuku lena lesime ngenyawo sithandaza? Yini le hlaselayo? Yini le nawe? Hayi haleluya. Ake ubize igama likaJesu. Imele uphakanyiswe. Akuzeli akalali. Akuzeli akalali. Isandla sikaMoses sasesikhathele basibamba basiphakamisa. Okusho ukuthi noma ngakuthiwa khona ukukhathala kodwa igama likaJesu liphakanyiswe. Lwela ukuthi igama lakhe liphakanyiswe. Egameni likaJesu. Ngicela lo mayikhona la endlini. Lo othi ebusuku kunento ezimhluphayo cannot sleep. Lo manje sithandaze. Sivala amehlo. Egameni likaJesu. Mayikhona la endlini othi I cannot sleep at night. Mhlawumbe ngiyahlaselwa, ngiyahlaseleka spiritual. Now, sibize igama likaJesu. Woza sithandaze. Khona. Khona isandla sakho. Mayikhona. Mayikhona. Khona isandla sithandaze. Egameni likaJesu. Khona isandla sakho kakhulu. Ngibone. Mayikhona. Khona isandla sakhe kakhulu egameni likaJesu. Oh yes. Hallelujah. Ngicela uze, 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 uze sithandaze. Egameni likaJesu. Yes. Now, kunjani? Hallelujah. Khona kuye sithandazo. Egameni likaJesu Kristu. Yes, Lord. Phamisani izandla zenu. Igama likaJesu. Nangu ukhiphe manje nginika wona. Bizani igama likaJesu. Khona izinto ongeke wayinqoba ngoba unabantu ongayinqoba ngisho wedwa. Kodwa as long as you call upon the name Jesus, biza igama likaJesu, imele ukuphakanyiswa. Namhlanje ke lo moya siyawukhansela manje, siyawukhansela njengamanje, siyawukhansela egameni likaJesu. Njengamanje siyawukhansela ngegama likaJesu. Oh, hallelujah. Siyawukhansela egameni likaJesu. Njengamanje, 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 njengamanje uyathutha. Igama likaJesu liyaphakanyiswa. Igama likaJesu liyaphakanyiswa. Igama lewundlu liyaphakanyiswa. Hallelujah. Hallelujah. Ngokugcwele ngiyawukhathela lo moya. Lo moya lo ngiyawukhathela. Lo moya ohlupha lo mzimba ngiyawukhathela. Egameni likaJesu. Njengamanje ngibasabalanga bomlilo kulo mzimba. Egameni elinamandla likaJesu Kristu. Ngibasabalanga bomlilo. Ngongcwele ezanyele ebusuku. Amalanga bomlilo, amalanga bomlilo, amalanga bomlilo, amalanga bomlilo. Amalanga bomlilo, amalanga bomlilo, amalanga bomlilo. Consuming fire. Egameni likaJesu Kristu. Amalanga bomlilo, amalanga bomlilo. Amalanga bomlilo, amalanga bomlilo, amalanga bomlilo, amalanga bomlilo, ayasebenza, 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 ayasebenza. Igama likaJesu, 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 igama likaJesu. In the name of Jesus. Igama likaJesu, igama likaJesu, igama likaJesu, igama likaJesu, igama likaJesu, igama likaJesu, igama likaJesu. Manje ngikela lokubheka kuwo, ngikela naleli kamelo lakulo, egameni likaJesu. Ngikela naleli khaya oyindoda kuhlala kulo. Amalanga omlilo ngegama likaJesu. Njengamanje amalanga omlilo, njengamanje amalanga omlilo, amalanga omlilo, amalanga omlilo, amalanga omlilo, amalanga omlilo, amalanga omlilo. Wayindoda ukuphetha amalanga omlilo egameni likaJesu elinamandla ikamelo lalakulo ngiyela amalanga omlilo. Imelo phayile. Hallelujah. Father, we worship you. Egameni likaJesu. Sikhuluma kuwe. Kusenjalo. Siyakuya khona manje. In Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Siyabonga. Sihlala phansi.